ibaleka kanjani indaba yokuhlonipha umuntu nethalente lakhe ungapoliticize. Namanje mina ngisakhala ngomntawo sakhala ngakhoza yokuthi they become soccer mafias and gurus, but asiboni bedeveloper ukuthi wobani abalandelayo emveni kwabo. Lokho kuyingozi kakhulu, is a threat to the soccer world yokuthi noMotsepe noma ingqongqoza abamukeli bahlukumezekile njengoba ethatha indebe nje kulandelana kanje ebaphuphisa bona bese bebonakala ngamaSoweto Derby kuphela mabelabona. That is a danger to the society of South Africa and to the soccer industry. And ngicabanga ukuthi how many soccer stars that have been born and that are prohibited, that can't get a chance to play in a professional level as a result of the corruption that is surrounded by PSL and Betterway Premiership and soccer intelligence and scouts as well as agents. Lokho kukodwa nje khomba ngokusobala ukuthi ingozi ngakanani esibhekene nayo emhlabeni, but ukushayina kuka Lodge ejika abafana beManchester City lapha ejika abafana bamanye amaclub egcine kora nokushayina kwaSundowns bese ngabonga igoli njengabafana kubongwa igoli akubongwa iachievement, kodwa into eyenzile iSundowns is the biggest achievement that we should admire and acknowledge. I give them the huge round of applause. Into engingayisho njengamanje ukuthi isigaba sabo sesibili kanza wethu esokuthi ke ngiphinde futhi ngikubalule ukuthi sinenkinga serious kwi-IFP. IFP is Inkatha Freedom Party eyasungulwa umuntu ophinda angene ngo-1975 njengoba ku-2025 okusho ukuthi ihlanganisa u-50 years. Inkatha inabaholi abambalwa ababonakala bene-potential yokuba i-future, kodwa ine-challenge enkulu kakhulu esinayo njengamanje kulelizwe. Inkatha is failing the nation. Inkatha is failing KwaZulu-Natal. Inkatha has become the event organization. I've said it previously and I'm repeating it today. It's an event organization. Mangabuza ukuthi Inkatha based on their service delivery. Kahle Inkatha ukuba amaqembu ayanikeza umnyango into njengoba uyinikeza i-arts and culture futhi nakhona kwi-category uqasha ama-artist ukusho ukuthi kushuthi kube u-general manager ubani u-director ozobheka uqashwa ama-artist KwaZulu-Natal yaba into nje zama-special project. So into enjengaleyo-ke isho khona ukuthi Inkatha umntwana ophinda angene akayidalelanga abantu bakwaZulu kuphela, kepha wayefocusile KwaZulu. Lapho-ke abantu abakhona njengamanje ekhatheni bayibulala udumo. Inkatha imistake ayenzile umntwana ophinda angene ukuthi kulo 50 years angathembi umuntu isikhathi eside kakhulu kungekho umuntu who's well groomed to take over the spear when the hero has fallen. And leyo nto leyo iyodwa ikhombisa ngosobala ukuthi izwe lethu linenkinga engaka nje lokuba reconstructed in terms of economical system, bazwa ama-Rupert nama-Oppenheimer kuphela noMotsepe. Yindaba ongaqhamuki umfana omncane otholakala multi-billionaire kulelizwe. Kwenziwa yini ungenzeki lokho? Kwenziwa yini ungaqhamuki umuntu osemncane okwazi ukwenza izinto zenzeke okhombisa ukuthi kusasa we may have the bright future of young business people.
abantu esabazi ngesikhathi sobandlululo abantu abatholakala bephethe umnotho ngesikhathi sobandlululo namhlanje basawuphethe. Even during the democracy, 30 years of democracy, asinawo ngisho yedwa umuntu omnyama, ngisho nembimbi nje, asinawo ngisho yedwa omnyama oright kuthiwa yonke into yakhe ihamba kahle uyingxenye yokuphumelela kwezwe. Sinabantu abalinke kakhulu kuma natural resources ezwe lethu aphethwe abamhlophe bese bona beba face njengabo uMatsebe. And we are not fools and we will never be fools. Asoze sabazithutha. And I admire a young generation because they can do research and they can make decisions and they can be firm about what they are talking about because they went to school. If your enemy call you to be together in university, you must go to that university and learn together with your enemies, and in that university you must outshine your enemies so that one day you can liberate and do away with a political oppression in our country. As a result of the enemy giving umkakazo to our people, and you use that umkakazo to chala the next mbewu born the leaders that will lead tomorrow and the business people. So manje kuyicala elikhulu kakhulu lokho. Njengamanje politically umntwana ophinda angene akezanga kahle ukuthi aphathedwa u50 years enkatheni. Emveni kwalokho bese zoshiyela ngidoti, eshiyele nosodasi ngoba yikho into ehlabisa. Always. Even you can Google uhlabisa ngayo yonke indlela. Namanje umkhanya kude kanye nohlabisa jikelele Big 5 lapha aphatha khona. Akanayo footprint. Akanawo umlando ukuthi wakwenzani. Angimzondi mina ngizomzondelana umuntu ngimbuka lapha kude. But ngoba walifuna ivoti kimi. Walifuna ivoti kimi njenge-citizen of South Africa. So wayenginikeza wayesayina incwadi ilungelo lokuthi mina ngikwazi ukukhuluma ngaye ngimtshele la bheda khona. He was no longer a father, he was no longer a community nduna whatsoever. He was admitting himself to the whole society and the community of South Africa to be criticized and to be acknowledged and akwazi ukuthi ashayelwe ihlobo lapha ezikhona kahle. Njengamanje ke uyabheda, uyadalela. Njengoba ngisho ukuthi wonke amabhalo yabo agcwele kwaZulu. Angazi into abayigadile. Kodwa iSouth Africa yonke inenkinga zobukhosi. Abantu basoka basekana amapipi le bayafa oyisenke basekana amapipi bayafa kuLimpopo basekana amapipi bayafa kuMpumalanga. Uhlabisa ngabe ibheka zokwenza izinto ngoba cultural zibhekele ukhosi. Kodwa kayizenzi ayinakile. Indibhlungu le nto. Ngoba uze national copter. Tholakala nje eshayile ehlombo Ramaphosa eshayile uhlamba Ramaphosa negwegwe lakhe engathi strike shayishibobo ayabona nje into enjalo nje. So into wrong kakhulu into eyenzakalayo. Inkatha ke iyafa and inkatha is on the dying bed. Iyafa. Ukufaka kwenkatha kubuhlungu ngoba ayimelanga kuphela epolitiki, imele nesiko lakwaZulu. Imele nesiko impilo lomuntu omnyama lokuthi singayikhohlwa nasi buya khona. Yingakho ngoba khona umuntu obotho nama-culture ey'koleni agcina kusekhona ikati. Leyo nto leyo ibuhlungu kakhulu and iwumhlume kakhulu emlandweni wabantu abawubonile umbala wenkatha iphethe kwaZulu. Bawubona umbala wenkatha ikhokhoba iya ku-national. Njengamanje inkatha ikwazi uku-expela iphinde ixoshe abaholi abangamabhinca abanjengoMathe abantu abawazile ukusimela babe umbala wethu. Angikwazi mina ukungamvikela umuntu ofana nalo. We have been undermined. We have been put under the table. And no one have ever recognized us. Mangisho umholi uhlangana naye xhule gijima ngathi ushiwa isitimela. Uhlangana naye xhule gijima ehle ubala. Hey angaza wena. Abasezithutha. Hlula ngibona one single thing. Kuthi njengoba siganiwe nje should see and wese mina ke
yamela misona mina libunto vele untwaye kayo ngempela ngidlula nami ngibawo hawu nina mhlawumbe ngidresse lapha epharmacy ngibuka ngithenga ama-condom lawa ngiyithulele ngemva kwenu hlala ngibuka futhi angithubele ngisho amabhodi kanitho niyela nina ngendlela nina enibhizi ngayo nikhwela istaff yonke indawo la nikhona uyangizwa Duma uyangizwa siphesikala ngishike mina ibaluleke kakhulu ukuthi lezi zinto lezi njengalezi sizazi because you can't stand on the podium and fear stolen bottles. You can't be a leader who fears death and fears being challenged. Abang ukuthi uyothenga abantu, uthenga intatheli, uthenga abafana abancane kokulwami abangenazo ngiziza abayizamela into zama-social media ukuthi woza lapha lwami aqala ukubona imali indawonye ugcina ngeinamba ezelotho nazo irawunda the winner is 46 million iqala ukubona inamba zindawonye ebona ukuthi hayi cha ukuthi nakho la thunya khona kanti uwe uhlala wena mgodweni yakena mina yangizwa thula sizwe yangizwa mbongolo eyibiza ngumfundisi uyangizwa mbongolo eyibiza ngombishop uyangizwa ngcono uyangizwa ngithi into ebalekile ukuthi ukufa kwenkatha buhlungu umathe elinye iqhawe engalikhombayo njengoba ngisho ukuthi amehlamba alubukutwayo abukumaholi is a job well done ukwazi ukuya emphakathini kwazi ukwangenelela ngisho isigaba esijulileyo sokuthi kusuke osomabhizinisi ogoli kusuka osomabhizinisi kwi-private structure bezothenga ubhontshisi ejozini odayiswa omama namazambane estradini leyo nto leyo iyodwa inkulu angisho umuntu umatha kalawo amaphutha umatha mina ngisiza kanti uyinjaji ngizoba ngimbiza ngenunu ngempela futhi yabo mina niyangazi mina ngiyaqonda njengoba ngikhuluma ngomathe umathe kodwa akekho ngazi ukuthi it can happen that you can be set up by the municipal manager and the HOD and the director or can be misled by the minister and the MEC. Kwenzekile ngelokudala sibuka one of possible misleader kwathiwa thina shisizwe qanjwa manga when they zoom in they knew exactly what was happening. So into ebalekile ke ukuthi njengamanje ngithi mina ayikwazi ukuthi inkatha la kwaZulu-Natal mangathi top 5 ngaba umculo nombolo 1 kodwa ngineshow ukuthi kwi top 5 maye ngabanga u2 umathe inkosi emeya uyoba u3 and the rest lokhu kukhomisa ngosobala ukuthi timing yabo ayizange right during the stone away to a local government when umathe ephila inkatha esuku nosuku ngawo yonke indlela mina bengimvakashela lapha ngoba bengifuna ukwazi yonke into ngokuwa yonke into ngibe nesono lapho bangifica mina ehamba ngenyawo ecinga imbuzi yakhe elahlekile ukuthi ulahlekelwe yimvu ehambe icinga ngabafana ngimzuma ngamabomu mangifika lapha yamthola wahamba nabafana qokophaka nabo futhi abanembobo futhi into ayibeka nje isange nemmeli siyabathithita manje ngayigqokile yonke le eishi babuya igqoke ngithi ibhinqa kusabile yahamba malathola isitolo esinefake negama ethize siyathenga yawo bakithi nathi solo ngabo akho muntu ecikile ngithi mina ziphi imoto ayisiqhamuka imoto evene elihlaza lithola amanzi ngithi mina kuyiyena afitha ngayo ukuthutha amanzi wasemphakathini na kushoniwe amakhelwane uthi ayiyo zipho dayi sithathiwe phela ngisangisebenza imculo yazi bengingazi mina ukuthi bengitshela ngineyimoto sonke isikhathi ngitshela ngineyimoto bengingazi mina ukuthi kanti imoto kanti awuphiwa zona
bengazi ukuthi mina imoto hezami nami ngithi ngiyakhiza ngizosala nazo cha zathathwa zonke ngathiwa ezesikhundla bengingazi mina ukuthi imoto kwayisesikhundla ayinamoto nhlobo imeya mangiqala ukubona isiphuphu kwesinjeyana semeya kodwa asengi-understand yodwa ukuthi usemhlabeni wethu honest lo mhlaba lo onganakiyo. Ngiyabonga kakhulu mfokamathe nami ngivakashela mfowethu ngenza isintu esenziwa kumina abanye babafowethu engiphila nabo ngixoshiwe okhosini namhlanje mangabe ungizwa ngapha ube ukhozi ngapha ileqa nje njengoba iqala leyo nto leyo ikhomba ukusobala ukuthi umholi uyazana umholi akafihli emafusini. Namhlanje bekunecala likangwenzi oyisela lapha eMhlathuze kodwa ngoba yena ushintshe ijazi waya kwenye indawo wasupporta ulokhunjana uhlabisa washika umbombo wasonto umbombo umzimba ubheka isithumbu sibheke kwenye indawo umbombo ubheke kwenye indawo ethi uyayivikela ngoba tonke le mesa bayenza lapha eMhlathuze ongwenzi namhlanje bathenda amacala abucayi okweba. Leyo nto leyo ikhomba ukusobala ukuthi i-corruption ingakanani and he has been officially charged kodwa ngoba inkatha ine-tendency embi yokukhokhela izintatheli ikhokhele abantu ama-influencers ukuthi bayiprotecte ekuboneni kwayo bese ikhetha ama-artisti lapha nalapha ifuna ukuba yithi ngeyithi ifuna ukuba umphakathi ngemphakathi yenza into engayazi. Ngelinye ilanga ngeke ngikhale umntwana ophinda ngena mayithathe efaka ibhaka efanayo ngoba wayengiyithanda inkohlakalo umntwana ophinda ngena. Lento eniyenzayo ningayisho lemsamo ningaya lemsamo Ntuli Ngwenzi Hlabisa ningaya yini umsamo kwaphinda ngene nimephekwe ethuna lakhe nithi mntwana konke sisakwenza kahle. Ngisacela ukubuza ukuthi ningakwenza yini lokho. Ithi inkosi yakwaButhelezi ephethe njengamanje umntwana okwaphinda ngene uzozifa ungabamukela yini bezoguqa phambi kwakho njengenkosi yakwaButhelezi. Bonke abaholi benkatha nezimeya zenkatha zizoguqa phambi kwakho zisho zithi njengezinalo umntwana nangu umntwana uphumzile eceleni nangu umntwana uzuzifa eceleni inkosi yakwaphinda ngene bethi konke sicela uhambe uyoshisela impepho umntwana okwaphinda ngene uma ngosuthu ugatsha Buthelezi uthi konke sisakwenza kahle. Ningakwenza yini lokho? Yilo mbuzo engibuza mina uma lelizo silimele ngeqiniso khatha lo phathi MK Boss Shifam Boss Zakala manje changes akekho ngaboni all young people in South Africa all together different noma ngabe nokuhlanganulu noma ngabe uyiphi race noma ngabe uyiphi tribe young people just below in our age and much younger in our age. This time my age group, younger one, 80s, 90s and 2000 combined. You are the one who should be standing together on a mountain and prophesizing that's what should be happening in this country. Not our forefathers, not our fathers. We are in this mess as a result of our forefathers and our fathers who have chased us away when they speak
ilanguage yomsamo igunundu lomsamo amashisa mpepho ethi phuma khuluma abantu abadala kanti akazi kusasa uzokufa ingane masezenza izinto then thingane zaphela njengamanje akekho ongabona ukuthi NC is distracted. NC is the mother of all parties that exist that have a potential. Inkatha iqhamuka ku-NC. MK iqhamuka ku-NC. EFF iqhamuka ku-NC. ICOPE iqhamuka ku-NC. UDM iqhamuka ku-NC. MK yonke lezi zinto ndawonye combined. Leyo nto leyo itshela ngokusobala ukuthi the mother of all parties, which is African National Congress, is confused, only concerns about who is the next president. They can't even wake up during the historic moment of their leadership and in their government positions. The first time experience of GNU, Government of National Unity. Ngabe laba bantu they are humble, bayazama ukuzireconstruct, but they remain distracted and they remain confused. And they remain ignorance. You know why? It's because they don't care. They only care about their bank balance. Umuntu okhulumayo ubani incingo bayikhetha ukuthi bazophendula ezabani noma umuzana mbona umuntu ophethe izwe kodwa bayikhetha asikhuluma iqiniso. The latest yabona ngiyakubona ukuthi ukusunguleka kwe-EFF was unnecessary kodwa yasunguleka yaphatha. Ukusunguleka kwe-UDM nakho kwaku unnecessary. The COPE was worst case scenario. Okukhulu kunakho konke, which is the last flower, umlahlankosi, is a formation of the MK party. Ukusunguleka kwe-MK is a proven beyond reasonable doubt ukuthi how much disaster is inside the African National Congress. The MK engikhuluma ngayo njengamanje iyona kanye esungulwe umuntu ophathe 30 years ngaphakathi enhlanganweni ye-ANC kwi-leadership kwi-decisive moments of the ANC waphinde waphatha 9 years 20 years altogether, deputy president and the president of the country. And the age is approaching 84 years. Lokhu kukodwa nje khomba ngokusobala ukuthi mawubuka icabinet elitho Mandela nelitho Mbeki yalethwa Baba Zuma. Yonke leyo cabinet, how many young people were there? Much educated, much politically than anyone. Kunalokho ingane zayikhombisa ikusasa of Lloyd Shivambu, or Julius Malema, or Sindiso Magaqa. They were all expelled. Instead of grooming them and giving them and ushering them to the future. Lokho kusho khona ukuthi sisimele sisodwa eNingizimu Afrika. Kanza kwethu sisodwa. And sisempini lapha sibambe iqine. And obaba bethu banayo achievement eyodwa bayenzile ukuthi basikhiphe emaketangweni obandlululo. Thina kabazalayo sofika sithini thina. Ilegesi ethi thina sapho sitshwala sadifele safa. Ngifuna uyibuza leyo nto. Nawo wena uthola amathenda wazi kahle enhlizweni yakho deep down uzohamba uyohlaba inkomo koyihle omkhulu bome
ubonga ukuthi uhambile wayekwenza icorruption yaphumelela kodwa uthi ushisa impepho ebusango ifona udo inja ewumphathi ewuminister ewudirector ewu-HOD ifona udo ayimi ilokuthe thumela phela sihlangana nini hi boss yini lento is a disaster ngithi ke mina ngani zakwethu we are on our own noma safa but this message will remain and some group of people will be rebelated and will learn from what we have said in the front of our society of South Africa. Then they will take the spear and move forward. Source amanga amila amanga imungu aphezu komhlaba uNkulunkulu wawakha wawusekela ngeqiniso. Namanje ke ngithi mina lento eyenzekile ubaba uNcamalala wathi umongameli wase-Angola is one of the most political giant Africa ever produced. Lokhu kukodwa kuprova ukuthi ngeke abe khona umuntu in their generation and in their age group who will beat ubaba uZuma with his humbleness, with his vision and with his charisma. Khumbula ngomunye nyaka ngo-2009 kuzoba ne-World Cup ufika o president nomongameli beFIFA bezohlolisile wasuka lapho wasefika eWestern Cape uHelen Zille ebhizi elwa naye ezothi nayi iGreen Point isiready wathi ke semintroduce wathi ke namanje siye this is the premier of Western Cape they call her name is Helen Zille, but we call her Vuvuzile because of the celebration we are going to have in 29 World Cup. Wahleka wafa uHelen Zille wachameka wabhuda waze washo wathi it's very difficult to hate Zuma. So leyo nto leyo iyodwa ikhomba ukusobala ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi ubaba wethu simhloniphe ngekhenya yakhe. Kodwa la uFloyd Shivambu njengoba naye welcome umbiza ne-political science keje kakhulu kwakufanele ayibuke ayihlole isenza kude lento nje yokuthi uFloyd during the ANC and during ilokhujana EFF and campaigning simultaneously bebanga amavoti ukuthi baphathe izwe emveni kwalokho within 2 months uFloyd Shivambu useku-MK. Let's show how much he has become weak in terms of political science and political intelligence. Leyo nto iyodwa nje uNcamalala usilahlekelwe isikolo lapho. Okwenzeke ngaphakathi kuningi obekuvele kungalungile eMK. Ngobufazi balokho nje. Ngikhona nje mina ubaba uNcauzuma ngiyamthanda futhi ngiyoze ngife. Ngithi mina ngimhlonipha njengobaba wethu omdala kwaZulu. Umuntu omdala akasabe kwaphutha, akasabe kwasiqa. Ngoba so responsibility yabantu abayi-future. Abantu abayi-future ibantu laba amathuba besukume fana uma ngithathele ukuthi fana uma umbukazi ukuthi fana uma ngithathele lapha emva kombhede fana wami ihambile kuye fana wami ziphelele awunakho ke fana wami uzokhulu ube indoda. Umsebenzi womuntu omdala ila yonke to monitor and to usher the young ones to a leadership, family wise as well as political wise as well as economical wise. Ingakho amasulumane ethi mayishayithile ingane yayila lokho kwenzeke kuFloyd nobaba uZuma uweqala amaqhude lapha amaqhude ayeqala oClever bobabili bahlangene ndawonye mabehlangana ndawonye labo Clever bobabili inkinga uyedwa oyinkinga enkulu kakhulu
nge-age yakhe yilo mncane Floyd Shivambu. Uzuma ihistory yakhe nezibongo zakhe. Njengamanje ngithi mina sibhekene nenkinga enkulu kakhulu. MK ibalekile. Doesn't matter how many political organizations have been formed, but MK iphumelele kakhulu ngezathu esisodwa. Amanyalo enziwe i-ANC in our country and our province through Oduma no Sihle iprove ngokusobala ukuthi abantu bakholelwa kangakanani kulele thu ibizo to alternative. Thina abantu bakwaZulu ke into nje nomganga laphakathi siyikhonzile siyayithanda and we are united. Kodwa futhi siyakwazi ukunigeza nelengqwele ikhanda. Njengamanje ngenza kwethu pattern kwami ngithi Floyd Shivambu ngicela ungabi angry. Ungayithuki ingane kaZulu. Noma ngabe uyazi wawukhona zidla ama drugs. Sidingo salokho asikho. Noma ngabe uyazi ukuthi amolondela ushaya inyawo sidingo salokho asikho. That is not a political science. That is anger. Don't apply anger. Apply principle. Because uma umphamu abantu, you don't apply anger. Mina ziningabi izinto engayivezela umphakathi namanje ezingicasulayo la ebolini bami njengebhinqa. Kodwa I don't present them in public. Bayamukelwa abantu ngoba incane iqhatha abantu. Abantu make baqala bakholelwa kuwena njengomholi uyabahlonipha labo bantu. Nami ngiyahlonipha umhlaba wamabhinqa. Mina la emabhinqeni ngikhanda ama-millionaires. But mina mesotenie. I'm a zero lento lengenalutho. Iyo zero cent yes. Into enjalo nje. Kodwa mina nginama-millionaires. Ukajeni nje millionaire. And uyazi na ukuthi i-product yami uMthandeni yi-millionaire. uKhuzani is a millionaire. In bakhile imizi yoyisemkhulu and the rest. Ngeke ngibaqede. But they are my product. Yabo. Yingakho mina mangishaye impempe besabela ngoba ngiyabahlonipha futhi abahlophe ngalutho. Yabona. Ngibahlonipha ukubona lesiqo sabo nemindeni yabo nama careers abo ngoba start by respecting the talent. Njengoba siqala nje sithi hey limit falokithi you are brilliant. Hey Mtholisdi ayifala ngeke. Ingoma yakhe eqoma ngqongqoshe man yabona. So into enjengalezo ukuhlonipha ithanda iqala kanjalo. Kusasa lezi ngane zoba into enkulu. Yabona. It's my responsibility as a president of the Bhinqa Nation to respect those people. Nawe ke Floyd Shivambu uma ngabe uyizimisele ngokuthi ngelinye ilanga ube into ethize ungalokothi uthuka ingane kaZuma, uthuka abaholi beMK, uthuke uZumuqobo. Lokho is a no. Because of ukwazi ukukholwa kakhulu enhlonipheni. And it's not only Zulu, it's because it's only left in a certain tribe the phenomenal respect and honor of an elder. But it is indeed African. Ngiyakutshela iqiniso. Sengiphethe anza kwethu. Ziyakhala manje. Ngifuna ukubonga kakhulu i-weekend esiphuma kuyona. Ngibonge imisebenzi emihle ngikwazi ukunga-address ngibonge ngiphinde ngibhekisise izinto ezinhle nezimbi ezenzakalile. Ngiphinde ngikhulise isizwe saphuka namageba senkayishana kamenzi yaphuza umlaza angameva sodlambedlu oludlihlango semadulweni zole betomene ngokhalipha noDumehlezi kamenzi utabona abafasi bakanomkaphi belitebula behlezi emlovini bethe akubusa kakubankosi kanyaka leza unethezeka. Njengamanje ngenza kwethu umcineka and the rest bakwazile ukuthi bahlanganise babe yithimba baphinde baqoka amagoso nabanye abaculi ukuthi babe ama-ambassadors engoma kaZwelonke.
ingoma kuzolonke siyenzekile kakhulu iminyaka ilandelana iba nama challenges lapha nalapha kodwa kubalekile ukuthi izinto mazenzeka zenzeke ngeqiniso elipheleleyo ikakhulukazi mawumuntu futhi okwesibili kube khona nje la umuntu khona ubonakala ukuthi le nto uyayazi awuyishendezi. That is very important. Yabona nje mawasikhuluma ngogada bafowethu ngisakhuluma nje ngengoma kuzolonke masikhuluma ngogada yabona ugada hayi akazenzisi akanjani mina ukugada ngimazi oqala ngangimazi mina egidi ingoma uyazi na usafika kangaka kwela kithi ekhaya ngaka waze wafika kumaskandi emdala ugada ngenxa yokuthanda yokujaleni uthozani la ufika ucula umaskandi nje laphana ubhizi uyigose emakhaya okumbona mama engomeni yakhe leletha amagoso yabona le ngoma ethi goso lami awelo koyimpukaza ulale kahle uwo wamfundisa Shameni le nto le isenhlizweni yakhe ngokujulile yokuthi lento yesintu isemzweni yakhe kangakanani mawubuka ubhene emakhadi ubuka ubujomosono ubuka ama product akhe kwi-soccer field ubuka uKaizer Mtawunge kwi-soccer field lokho kukhomba ngokusobala ukuthi umdlalo odlalile wakhoja afana nomdlali olufunde eklasini yebhola manje ke iyodwa point engikhala ngayo kakhulu mina ingeke lawo abantu abanganalisinga wemgcinela kanti ukidazeka nini wena uhlulela uma sengifikela wengoma zonke ngithi mina ngicela iqhudi wale siyaphazamisa angithi awazi ukuthi uphazamiswa nini wazi uyaphazamisa uyaphetha umgcineka uyaphetha nje manje sogcina sithina sikusola sasoma business sasponsor sa overseas esifuna uzosiphatha hey siphathele thina yabo emabhengweni ingoma kazolonke ihambe kahle kakhulu futhi kunensiza futhi umkhaya wami umavava esangene njalo nje kwezinye izinto kodwa ngisakhuluma ngabantu abanemizwa eqondileyo uyafana nokhala umavava sizosencane leya yabo sizosencane leya kodwa mayevumisa uyamuzwa ukuthi lento isikujuleni kwenhliziyo yakhe uyibona ukuthi nanso-ke ingoma ifuna abantu abanjalo abanalo ukusinga umuntu ongajuliswa yilutho nje juliswa Steve kuphela mcineka fikile yaphuza ayi juliswa umgidi okay amabeleni maratana kayigijini into ebalekile ke ngani zakwethu la ethi kimi kwingoma kazolonke kufikile kuhle kwafika okubi ngifuna mina iqiniso konke amagosa belapha ngifoneliwe ngafika futhi nami ngabona ngifoneliwe kwafika lapha kwathiwa ngibonga futhi nokufika koBhadlane lapha ephezulu uphezulu futhi naye lento le isemzweni yakhe ngifuna uqabanga ayichangane uyisinto lo yabhuti yirasa kuphela deligeja ukuthi yoba nami sasikhala ngalo umgqumeni uthi umgqumeni ubenze bonke umsizo wamosha nje ngiyekini welelezi ezimiyeko wayitshala lento oshilise ngobe yikizela nje ileyo nto kuphela nje ukuthi okunye cha waza kahle nawe nawe mfowethu lo uphezulu isemzweni yakhe leyalo nosjawa isemzweni yakhe isinto sethu basisabalalisa la ingoma kazolonke qondani nganza kwethu kuhambe kahle okuningi kodwa kwasekugeja la kugeje khona kwagejisisa la kugejisise khona kugejisise esigabeni sokuthi kunesigaba lesi bazokwazi omavava ogadla namagoso nothula mfazi nabanye amagosi abekade khona laphana lapha nomthakashana amagosi abekhona futhi umthakashana uyisika ngoba yena ipoint elikhoza kakhulu ubona ukuthi lelanele lokuthi nomlenzelo umfishane
lanele ukuthi akaliboni kuyipoint lanele ukhanda amanye ama-point kunento ethiwa yi-point engomeni mapholo uyalazi i-point-ke yinto yokuthi ngempela ugabisela ijaji ngobuchule bakho ukugabisela ijaji ukuthi ushaye i-point abantu bese hayi kusumihlwele bafowethu unyaka odlule ayi point le ambulance nepoint lika nurse isigole sehla namadrip sizohlaba tshela namanye ama-point khona amanye amaphuma egwameni kulonyaka ama-point amahle lawo ebhokisini lokufa umuntu ophethe leya funeral parlour okhiphe lela bhokisi ungamanyala futhi angathi ukufa ukujwayela kabi ukwazi ukusayinela ukuphuma kwebhokisi leyo funeral parlour fanele sifuna sesiyithole ijeze ngoba leyo nto leyo ukusho ukuthi eyena oseconfirmile ukuthi abantu ufa kwabantu kuyibhokisi kuyibhizinisi liyena akasenamizwa kusho ukuthi umuntu onamo mcineka kuyo zonke ingcono esengiyibekile mfowethu nginika i-challenge eyodwa into kuyingoma kaZolonke ayikho into engidumaze njengale nto ubona ingane encane iphuma ebhokisini kwi-casket izokhetha ingoma akulona ipoint lelo uma kuhlangene abantu kwaZulu begida ndawonye umthandazo lowo ilona sonto lethu leli isonto ayikho into edlula le yathina esikhulumela nobaba bamkhulu bethu nento esikhulumela nempepho yethu nento eyakha izolo nesakusasa angeke sivume ukuthi kube khona isimo esinjengalesiya leyanto ayihlekisi leyanto ayimangazi leyanto iyadumaza ibanga amahloni ngoba into enjengaleya yakenzeka ngelockdown uzokhumbula umfezi ezecula ukuthi yavuka indoda yadla amasaladi that was 2022 kuvuka umuntu ekuthiwa uvukile ebasha laba behamba nayo kuthiwa nalambe ukuquza ilokhojana ukuquza ilini lento le ibhokisi thola ukuthi lo muntu wathi uyaphila mayiphila lo muntu ukhomba ngokusobala ukuthi umuntu lo obevele la ephile ebhokisini uthe mayivuka evuswa upastor waseZimbabwe wavuka lo muntu wadla amasaladi umfezi wenze ingoma mayivuka edla amasaladi lo muntu leyo nto leyo into yenzekile ngoba lo muntu wayeseyiphahlile angithi mfowethu noma ukuthanda ukuphila weza ukwasho kodwa uma wathatha intambo uyifake la uyilengise phezulu singekho thina ukhahlela ibhakede uzova ngithi okukhombisa ukuthi ke noma ngakwenza lokho kodwa uma ungayiphahlela wena uthi mina sengibongile ngokuphila sengisesilinganisweni sokufa uzokufa ngithi ngoba wena uNkulunkulu odalayo ngokwempilo yakho ngaphezulu ukubonga uNkulunkulu ezinganeni zakho ngakho ngithi mina lesasici senzekile lo muntu la uphela ngo2 weeks wafa lokwangempela ke manje engaseyona uMethu ngithi ke njengamanje amagosi abelapha njengomongameli wamabhinqa okhonjwe ingonyama kubo bonke ubuhle benzekile lapha kodwa lesi sici ngiyacela silungiswe ngoba sinale kusasa eliqhakazile futhi masingayikhuthaza le yanto ezinganeni zethu sibulala izwe ukufa kuyesatshwa ukufa kuyahlonishwa umfazi ezilile wayegega umhlambi weinkomo ehambe ekliniki ngoba usuke ephoqelekile egega umhlambi weinkomo angayidabula umhlambi weinkomo ngoba imbele yazo yokhalikazi iyomangala ngoba imfuyo ingabadala uma thina sihlangana ngomthandazo wengoma sithandaza kukhona amatshitshi kukhona insizwa engaze zembathela umuntu edela impilo zazo zihlabe zimbelule kukhona abaholi uma singavumela into yokuthi ungakhona ingane ekuthiwa
noma iqembu elizoshaya ipoint ngokuletha umuntu ngebhokisi kuyobe sisibonisa sakwaZulu. Ngiyocela ukuthi amagoso gadla nawo wonke amagoso abekhona athenga imbuzi emhlophe, athenga imbuzi emhlophe, nami ngiyokhipha leyanga nebhokisini imbuzi uqala leyo. Eyesibili niphinde futhi niyoxolisa ninikeze abazali bayo, nixolise kubazali bayo ukuthi bazali besingakuhlosile kodwa kwenzeka iphutha, ingane beyidlala ukuze nimphilise leyo mntwana. Leyo nto leyo isici esingaphekwa zonke isici esingeke ngayibona mina. Ngaphandle-ke bakwethu manje zonke iy'ngane aziyithwala ngamabhokisi, akusoze kwenzeka lokho. Uma ngisaphila mina ngakhonjwa isilo, ngikhombela khona ukuthi ngikusebenzisile, bese ngiphinde ukugcina ngengoma kazwelonke esigabeni salento yale sokuthi kunamagoso angifonelayo athi awu 39 angadlalanga inhloko, 39 amagoso angasadlala inhloko. Ngiphatheke kabi lapho. Mangilandela ukuthi izathu yini, ngithola isimangaliso kuthiwa lapha, kuthiwa bese kuqoqwa izinto, kuthiwa yakuvalwa ngo-12 bathi baya-extenda kuthiwa kuyavalwa ngo-1. Yini? Kuthiwa ekuseni gijima ngobhayisikili, khulunywa ngobhayisikili aqala ukugijima ngo-10 kodwa abelungu umgwaqo uyavalwa. Hayi ngani zakwethu, hayi abantu abamnyama ngiyanibonga. Ningasanganiswa amathenda, nisanganiswa ukuthi niyagadwa, nisanganiswa ukuthi nemali eningi ebhenki engayenzi lutho, sanganiswa ukuthi ungabolala kuyihotela elithandayo kodwa isizwe siyagula nikhona bafowethu. Ummiso nomatshala buka. Hayi ngiyandela kanza kwethu. Akukwazi ukuthi kungaba khona issue engaka yokuthi kunamagosi adumele awu-39 angadlalanga kwingoma kazwelonke ngesizathu esisodwa sokuthi kuthiwe abelungu bazogijima ngamabhayisikili beshowe ngamabhayisikili ekuseni. Amanyala leyo nto leyo. Leyo nto ngize ngiyivume nhlobo. Uvala umgoqo yetheko ngabantu abangonelutho kodwa awuvaliwe amaphara. Amaphara agcina ukuvalwa ngecorona. Ama-VIP lezazinto. Agcina ukuvalwa. Senze njani? Kibizwe. Kibizwe amafriji agugile amafriji nama-TV afile. Nimilizwi. Ithi abalungu basixhaphaza imsulu yezinja. Basixhaphaza. Akwazi ukuthi ngempela singaba nenkinga njena. Lamagosa awutetene labantu abadumele kangaka. Yazi mina ngiyazi ingoma ngikhidile. Ngahamba imidlalo. Awunendaba nesitedi. Into ebalulekile ukubuka umhlaba. Ukuthi seniyenze yonke into buka awukwazi ukuphethuza inyanga yonke shawa obhuti nemvimbo ngapha sibuye esikoleni sibhala amaphepha singaqedi. Nganza kwethu. Ngeke nganza kwethu. Bese emveni kolokho uthola ngebhasi uyothola uKFC emveni kolokho uyahlala uyalini awudlali ngeke bafowethu ngeke yabona ngeke ngempela buka umbiso nomatshana buka engivumeka lokho. Uyamunyanya ngizafika lapha ngamtshela athi umcimo ngicina ngizelanga ngiyaza ungifuni nangangifuni kodwa wenza into yami imina ukukhonjwe isilo kwengamela amabhinqa kuba ngilana nje ngiyazi ukuthi kufana nomuntu okushaya ishibobo wahleka wanguka imbongolo kodwa mfowethu uzowaseka ngale nto ilungisa lento uma singobaba ngempela umfana useneyisa kafuseke manje angeke ngifana yabona umfana useneyisa kafuseke ngempela ke manje yitho baba yitho abashisa impepho yakutshayela mina Lolo nini? hawu yazi ngamza kwethu kunesigaba esibalulekile le
ngizoyibika endlonkulu ukuze sizosilawuleke kodwa kusasho mina nje angikhulumi ngempela mina nothula sizwe leze beninazo lapha ngoba ngifana beziyibonile le yanto le bona ifocus yabo nje kwi-revenue ukuthi bahola malini behlisa malini ngomleze benzani awona le GNU ne wangiceba ngiyaceba ikhona machine zisemthethweni lento yawudwa kodwa ngiboni wangiceba ngiyaceba bantshontsha live manje njengoba nalesitesha live nje kwajayiva deshe live amapolo phuza bukhoma ubani umuntu ongayeke isikole sekubhala kodwa ngeke isikole sekubhala Jeva zemnika mfowethu sengiphetha ngawo mfowethu lapha ngiyabonga kakhulu umsebenzi omuhle owenziwe uJeva semnike wawenza kwaba impumelelo ngaphinde ngincoma kakhulu ukuthi uthe mayabe amagoso embiza ngendaba yetafula sasingahloseli utho lapha kwakuyobekwa ubaba uJebe emvelo kube uJebe ngesingadluli kubaba umfowethu uJeva ngenhloso yokuthi kokusendleleni ihlanze ngiyalazi nehaba inkukhu zakhe ishwa lapha udrink ngathi kuyembeswa ukudla kwakho ukudla wathi umbondo udla ubhekiwe ngathi umbondo ayizawusa check fuhle kusuka lapho qhubeka impilo kamnandi wa-enjoya kwahleka wazowahleka ngisho bonke abantu ngisho uKhim kwamnandi yabo tema Kim hey yasaba lapho hey ayikona uthe mayisuka lapho athi begcina ngempala gcina ngempala ayithende kunze uye wayithende kunze ho gcina ngempala nganza kwethu sibonga kakhulu umphakathi wakwaNgqulu umphakathi wasemsamo umphakathi wasongana umphakathi wasemabhuqweni umphakathi walapha esilutshana umphakathi wasenkandla umphakathi walapha phansi ngempela ehlanzeni lapha madoda emsamo lapha emshwansizwa baphelela bonke bahlangana ndawonye kwaba into enhle kakhulu esimangaliso uqopheka umlando kakhulu thema qopheka umlando kakhulu lapha uJeva zemnike sinoko sethu okukhumbulayo ukuthi lapha nawasebenza kakhulu lebhovu lakadekadeka umuntu ekhathele ebuye ekhuleni uthembona mbona endala ubhodla semanguluni nama uqubhula amanzi angcolile la udobhula ngoze ingulu zakeni mhlambe yake nafika qala ingoma bona eminyama egqize ngemhlophe enhliziyweni ufakazi uwe okhona ikhipha mkhona namafusini lokho kukhomba kusobala ukuthi inhlata ibhovu lakadekadeka kwangeyona esithwalo akafanga nayo kodwa uthema yahamba yamila njengekhaba likamoba ngoba mina ngiyaqala ukubona mina into ikhaba lakho lihlala lihlaza udu ngisho ebusika umoba kuphela ibhovu lakadekadeka linjalo into ebalulekile kakhulu njengamanje amachwane ebhova aqhamisela abantu asebenze nabo kwaphinde kuzoba ngisho ukukhaleni lakhe nasenqaweni yakhe lokho kukhomba ngosobala ukuthi ngempela ke uJeva zemnike ungomunye wabantu abazuza lukhulu kwibhobo lakadekadeka sithi bafowethu uma amagoso embiza engichallenge nami ethi angibuyise itafula ngavuma sathe silambisana akekho umuntu thina besilwa naye siyabezwa abantu bekhonkotha nje yabo bekhonkotela nje yabona uma ngeke siyakhonkola uma ngekho siyasineka uma ngeke siyakhonkola uma ngekho siyasine uma ngeke uma ngekho siyasine uma ngeke siyakhonkola uma ngekho siyasine wehe ngiyazi le nto mina uma ngeke siyakhonkola uma ngekho siyasine yini
wena. izinja. Boka wena. So manje into ebaluleke kakhulu la uyibona ngokungaveli indawo. Awu madoda mina ngiphakathi kwazo nje. Ngivuma phakathi kwazo. Bese isine. Hawu, ziyabonakala isine. Isikhona la manje, umnikazi webhangolo. Ngeke singinobothi. Into ebaluleke kakhulu la ukuthi ke ngicela ukuthi ngamza kwethu ngiphinde ngibonge namaciko. Yabona amapholo babengazi mina ukuthi insizwa lapha umenzi ukwazi ukugida ngalo la hlobo 11 mhlaba 11 okuqina lapha mhlaba 11 okugcina umenzi ngibonga kakhulu umfowethu lapha ingane yami engizalayo uLimit ukuthi ikwazi ukuhlonipha iindustry nogqizile nosabiwa ukuthi bekwazi ukuhlonipha iindustry onjoko abafowethu lapha umkhaya ufala bekwazi ukuhlonipha iindustry ngoba leya isinqumo abasithathile bafowethu usathane noNkulunkulu bakhelene yabo nolimo olukhulunywayo lulodwa kuhlukana amabhodo kuphekweni yabo into enjalo into ebalulekile ke ukuthi ngenza kwethu kubaluleke kakhulu ukuthi uma sikanda ubumbano utholakala uwodwa angiyiphathi ke ingazo bazobafethu indaba kaJaiva sishiye ekhala umndeni wonke lapha umfowethu lapha uJaiva zimnike uye wangihlebela washo ukuthi umfowethu akazi angaba wathini kubafowethu abafana noGemvu kaNgcobo abafowethu abafana no Siphelele Mfuka Bakhobe abafowethu abafana nenkosi einsizwa yakwaMathaba baningi obaba Mfuka Mancinza upresident weBusiness Forum insizwa eyilule isandla ngayo ngendlela woqembu kaMkhize bayifikela eMathupha abafowethu ogatsheni abanye bekhona kwingoma wazalonke bathi emacungwane osinothi la lezi group lezi osinothi zathi cha ngeke phela lapha singayithinti lensizwe soyithinta okuyinto enhle leyo obonhlanhla umfoka gwala bakwazile ukuthi nabo bememeze belokhu befona ukuthi seniyophi into enkulu leyo ukuthi abafowethu belulisandla ngendlela abenze ngayo ukuthi into yentandane ewuJaiva umfokamezi ibe impumelelo ngithi abakhule abafowethu bebambane bazi ukuthi sisebenzela amabhinqa masikiya nje ngeke icule into lengasuki ngeke kungenyeli usenkundleni ma ingqwele kubona mama uthunde ngihlele insizwa mapholoba bese uthuthe yayo iyadlambuza yale bese lezi hleli nazo ezazi ukuthi istriker bese ziyayithuka ithi sathatha induku usiyahuda lo senkundleni usiyahuda lo iqali iyadlokoza hey yabona ngathi iqali idlokoza zithuka mawana leyana iqali yale uJaiva zimnike ngelona